Umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa utshele amagatsha leli qembu eGauteng ukuthi kumele aqikelele ukuthi liyakhula leli qembu. Uthi nakuba leli qembu lingaphansi kohulumeni wobambiswano, kodwa lokho akusho ukuthi abasemagatsheni kumele bazithele ngabandayo. Make the IFP grow. Make the IFP stronger. Make the IFP the voice of the people in our townships, in our informal settlements, in our hostels. Leli qembu lithi umlando walo unothe kakhulu esifundazweni iGauteng. The history of the IFP is deeply rooted in the history of Gauteng. We lost lives here. We bore the brutal brunt of the People's War and the violence in this province. Umengameli weqembu akafunanga ukuphumela obala ngomthethosivivinywa wokubuyiswa komhlaba, kodwa ukubeke kwacaca ukuthi amabhizinisi amancane kumele abuyiselwe kubantu bakuleli. We want to be clear. We are not xenophobic. We are against xenophobia. But South Africans must come first. Kulonyaka iIFP izosingatha ingqungquthela yokukhetha ubuholi yokuqala selokhu kwakhothama umsunguli wayo inkosi uMangosuthu Buthelezi. If they say, Velenkosini, can you come and serve again? I will be at their pleasure. iIFP izwakalise ukukhathazeka ngeqembu iDA ebusa nayo ngaphansi kahulumeni wobambiswano. Ithi angeke iwemukele amagama aziswana. Leli qembu likhulumile nangodlame lwezombusazwe eMpumalanga Randi ngeminyaka yama-90s lathi kuzoba nomkhosi wokukhumbula abashona kulolu dlame eThokoza.